ukushayana kwehora yesishiyagalolunye niwandazi sanibonani. Abahluleli abaphezulu bazolalela isicelo esenziwe ngunobhala jikelele we-ANC osamisiwe okwesikhashana u-Ace Magashule. Seliqokiwe usuku labahluleli abaseqophelweni eliphezulu-ke kulelo lalela-ke isicelo sika-Ace Magashule sokuhlehlisa eceleni ukumiswa kwakhe ukuze ezoqhubeka nomsebenzi wakhe phela ungakapheli maseko. Abahluleli abamkantshubomvu abathathu ngokuphelela-ke kwabo enkantolo ephakeme yaseGoli bazolalela ngasekupheleni kwale nyanga udaba lukaMagashule obekumele lilalelwe ngoLwesibili noma sehlehlela-ke ukuphela kwephezulu. Kuzokhumbuleka-ke ukuthi uMagashule wamiswa ngenyanga ephelile ngokunqaba okuhambelana nemigomo yeqembu yokushenxa kwelunga elibhekene namacala njengoba nakuye kudaba olufanayo phela ebhekene namacala enkohlakalo enkantolo ephakeme eBloemfontein. Kanti-ke njengoba bazolela-ke udaba lwakhe mhla ezingama-24 kule nyanga kuzobe kushunqa uthuli emelwe u-Advocate Dali Mpofu. Ngibekela ezalela ihora.